Inkakha yomculo kaMaskandi alimgobe ama-SAP ne-10111 umaqondana igqeme kudumo lengozi nokudlula emhlabeni komshana wayo. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo mina nguveze ngintuthu ngakho malo bathi ilasbo namakumede. Mhlawumbe mothi usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kwikhono okukhulu kunakho konke. Inkakha yomculo kaMaskandi alimgobe ama-SAP ne-10111 umaqondana igqame kudumo lengozi nokudlula emhlabeni komshana wayo. Kubulawa nje engehluko leli lungu lomndeni kugcine kuphazamisa izinhlelo zokuphuma kwe-album entsha yegaza lakaMgoba okungelinye igama laye elibiza ngayo emculweni. Lezi zindaba zidalwe nguye lomculo eseneminyaka ibambile insimbi ishisa lapha emculweni futhi ohlonisha ngenxa yamagalela akhe kule ndwimo. Uthi ubhalile ekhasini laphana enkundleni zokuxhumana ukuthi ngithi angixolisa kakhulu ngezinhlelo zakhe esezithanda ukuphazamiseka ngenxa yokuthi ke sithi sihlela kanjalo futhi noNkulunkulu ebehlela ngeyakhe indlela. Ngiyazi ke benginithembisela ukuthi yezi CD igazi lakaMgoba ezophuma mhla ka-25 ngoNovember, kodwa manje angeke kusenzeka ngenxa yokudlulela ngomshana wami obefana kanjalo futhi nendodakazi kimina ngokuphelele njengoba ekhulele ekhaya ekhuliswa yimina kanye nezami izingane. uMgoba uthe umshana wakhe udlule emhlabeni ngomgqibelo emva kokulinyazwa ngesihluku ngabantu abangabazi abamgwaza amanxeba amaningi ngenhloso yokumbolela maqede washona khona lapho esigamekweni. Manje ke sekumele abhekana namalungiselelo okumfihla ngesizothu umshana wakhe. Ngalesi sizathu ke iCD yabo angeke isakwazi ukuphuma ngomhla ka-25 November, sebeyophoqeleka ukuhlehlisela isikhashana ukuphuma kwalesi cwecwe. Uthe uzobazisa abathandi bomculo ngosuku abazolidedela ngalo icwecwe elisha legeza lakaMgoba eliqothe inoni esiliqalile ukushisa izikhotho esihloko sithi waqoka kahle. Ngicela ke ukwehlela ngezansi bafethu nodadewethu ngoba ngisemanzini amnyama kanye nezihlungu ezikulu. Ngibuhlungu ngendlela esimanga emoyeni wami kuphethe lapha uMgoba waseMatimatolo eGreat Town. Bafethu izindaba ezingekho zinhle ezithinda lapha igezo lakaMgoba edlulele ngomunye wabashana balo lapha ko obulawe kanzima ogwaza amanxeba amaningi maqede washonaka lapha kona endaweni yesigameko. Nathi ke sirodo inkezo sidlulisa impela amazi enduduze lapha emndenini owakhe insizwa Ali umfo kaMgoba lapha kanjalo nehlobo zakhe sithi nje abalale ngenxeba umshana alale aphumule. Ngaze ukuthi izona ezihamba phambili ningakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare bese nangilandela ku Facebook @radionkezo. Nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.